Ingxenye yencwadi efungelwe ebhalwe uMasimula nefundwe enkantolo namhlanje kubonakala iphikisana nencwadi efungelwe eyenziwa umphenyi uBrian Phadayashi kanye nenye futhi eyenziwa ukhomishana wamaphoyisa eWestern Cape uThembisile Phathekile nokuyibona abaqokwa ukuthi benze uphenyo ngoKhumalo. Umbuso ufake isicelo sokuthi lihlehliswe lelicala ukuze ukwazi ukuthola ukuthi ingabe lokhu kuyiqiniso yini. Part of our investigation into this and part of why we requested ample time is to request those documents. Hence, we wanted a longer postponement, but we will do with what we were given the 15th of September. Umsolwa wesikhombisa uDinewo Mogwele nongwesifazane okusolwa ukuthi uKhumalo wamfaka emsebenzini nakuba wayengenawo amava kulomsebenzi. Yena ke usilaxazile isicelo sakhe sokuthi kuxegiswe imbandela yebhayili yakhe. Imbandela yebhayili ayimvumeli uKhumalo kanye nasolwa nabo ukuthi bangene kunoma ngabe yiliphi ihhovisi lezomnhloli kulelizwe njengoba kusaqhubeka uphenyo.